Nginibingelele-ke babukela emakhaya. Nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu Ngiyazisola. Babukela emakhaya nibingelele yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukela emakhaya namhlanje-ke sivakashele uBhuti Sandile la eMalikazi. Kodwa-ke babukeli bengicela-ke simuze ukuthi uBhuti Sandile ukhala ngani. Bafa, unjani? Ngiyaphila kunjani? Ya bafa-ke. Sesize safika-ke kade usikhalela ukuthi ucela-ke sike sisondele-ke so nawe sizokuzwa ukuthi kahle kahle ukhala ngani. Awuke sindlalele-ke bafu ukuthi inkinga yakho yini kahle kahle. Eyi, Konjani ngike ngahlakalelwa umshophi eminyakeni engemingaki. La ngangithi khona impilo yami yahlangana yonke into iza kahle. Kwayile nto-ke ezokwenzeka egcina manje sengivalela impilo yami kungathi akwenzeki lutho, akuhlangani yonke indawo. Yabo. Ukuze zonke le zinto zize zingahlangani. Uyazi mfethu uma ukwaboshwa into yokuqala eqeda ikusasa ijele. And-ke uma uboshelwa izinto ezibucayi njengami, mina kuthiwa ngadli nguwe. Kanti wena uhlungulwa ngayo. Hayi bo phethu indaba phethu hayi yalela phethu yazi kwenzakalani ngempela. Sure. Ngize kuthiwa ngidlengulile ngaxabana nalo muntu engimjogayo. Okay. Umuntu engihlekisana naye. Right. Sixabane nje futhi kube ukuthi lento esiyibangayo i-serious noma ngeke ngikwazi ukuvele ngiyimemeze kodwa manje kwakuko kwaze kugcina ukuba usefuna ukungibheca ngobende inyama engingayidlanga. Okay. Kwaba umuntu nje esizokwenza lento yethu siyijabulise kamnandi ebusuku kanti uyazi sekuseni uzovuka aye emaphoyiseni ngilele. Awe namaphoyisa athi ngimdlwengulile. Akukho okudlula ukuthi-ke kwenziwe uhlolo i-DNA kwatholakala ukuthi hhayi yimina ngempela umuntu engigcina ukulala naye. Ngase ngiboshwa kanjalo. Okay. Kwaba ukuthi shuthi angazi noma washa nembeza noma yini. Ubusuhlala isikhathi esingakanani khona ngaphakathi? Ngikutshela ukuthi mangingabala iy'nyanga mhlawumbe 19 months to 21 months ngiphume ejele. Nakhona sengikade ngihlalile lo muntu kuthiwa wabuya wazokhonfesa athi hhayi. Wabuya wazokhonfesa ngomhla ka-3 March 2024 ukuthi hhayi kwakuyingxabano hhayi ngoba ngamdlwengula. Kwawukuthi shuthi ngabona ukuthi iqiniso into engekho eSouth Africa ngoba ngaqhubeka ngahlala ejele kodwa umuntu esekhonfesile ukuthi ngimsuka. Shuthi angikani noma babejabule lana abayengangenziwa kona ejele noma kanjani. Ngoba wawenziwani khona lapha ngaphakathi? Kubi ndoda. Kwesinye isikhathi kube into ongevele ixoxe kodwa manje ngoba phela into uma ufuna ukuyibhodla kumele uyixoxe kube ukuthi uyayikhuluma njengoba injalo ukuze izodlula iy'mfihlo ayisizi. Njengoba ngikubizele kona mfethu ukuthi kube khona umuntu engizoxoxa naye. Ungathi mfethu uma ngithula nje uthi uma yabo siyabuya isithombe sale nto engikhuluma ngayo. Hayi Ngoba manje kubi mfethu. Mfethu ejele banale ngqondo yokuthi kuthiwa kuyajovwa. Kuyajovwana? Ya. Kanjani? Ngathi mfethu yabo ukuthi manje ngeke ngivele ngilimemeze kube igama elibuye lingazwakali kahle ebantwaneni. Yabo. Okay. Kodwa uma ngicabanga olingana nami ngomqondo mhlawumbe uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Okay. Cha into eyenzeka ngempela. Mina bayenzanga kanye hhayi kabili bayenza bephindelela. Beyenza bhekwephuzu lokuthi kuthiwa ngidlwengulile. Kanti engangikusho ukube bayazi ukuthi ngimsulwa mhlawumbe babengeke bayenze le nto abayenza kumina. Okubuhlungu ukuthi ngathi sengithola ukuthi ngimsulwa. Lo muntu lo sengiyaphuma ejele usengitshela ukuthi ngabo ngathi ngiboshwe.
ukhulelwe. Uze yami ngane. Ufuna ngithathe zonke izinto ezizobhekelela ingane kube mina engizozenza. Okungixakayo-ke ngizozenza kanjani ngiphume ejele? Ngizoyithathaphi imali? Kwayi la ngizama khona mfethu u-R50, R30. Akuyona ngisho i-piece job le. Okay. Wawusebenzela u-R30 mhlawumbe close to 8 hours. Ufike ngo-6 ntambama uzothola u-R30. Ngale mali uyayidinga uzoya. Kodwa manje ngicabanga ukuthi akekho umuntu osenza leyo nto esikhathini samanje. Kodwa oyenzayo umuntu ofana nami, ophuma ejele njengami. Uba omunye umlungu ophinda athembe umuntu ophuma ejele kade eboshiwe. Wazi ngani umlungu? Mhlawumbe uyothi engekho emsebenzini njengoba ngiboshele icala i-rape ngisale ngidlwengule iy'ngane zakhe. Sabantu asicabangi ngokufana. Sicabanga ngey'ndlela ey'ngafani njengoba nezenzo zethu y'ngafani. Kodwa kwababuhlungu ukuthi indlela lo muntu engimthanda ngayo, ngangingazi ukuthi yena angakwazi ukuthi anikele ngami empandeni wey'ngonyama. Abantu avumele ukuthi ngavele impilo yami imoshakale kade ngizama ukuyiqoqa phambi kwakhe. Yena umuntu wazi inhlupheko yami. Okay, ekhaya nje umndeni nabazali kule nto ikhona into abake bayenza noma mhlambe ukukhombisa ukusupport noma mhlambe nje mfethu ukuba nawe. Ngikutshoze brado wami umndeni ngaxabana nawo ngaye lo muntu. Okay. Bengitshela ukuthi hhayi uzomhlofisa. Kodwa manje uyazi inhliziyo ikwenza wenze noma yini. Ngoba phela othanda into ongayiboni kuyazenzakalela. Shuthi nami ngadidiseka la ngididiseka khona ngangabona. Kwawukuthi hhayi gcina kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo ngaboshwa. Angibophise. Ngimthemba. Kwenziwe uma kuthiwa othembile nokuthi uthemba umuntu. Ngoba umuntu angakujikela emini bonke abantu bevuka njengoba kwenza mina wangijikela ekuseni ngivuka embhedeni engagezanga. Waphuma egijima kuthiwa wayehayiza emgaqweni ethi ngimdlwengulile. Walamula amaphoyisa mhlawumbe ngangeke ngiboshwe kwakuboshwa. Ngoba ngathi ngiqamba ngangivuswe umsindo wabantu. Abantu sebephethe iy'piki wena petrol. Bathi bazongishisa. Ngihlalela nasemkhukhwini mina mfethu. Hawu. Oh, kanti la sekuphi? Cha, la mfethu bengicelile nje mfethu ukuthi uyothi mina nawe sihlanganele khona. Okay. Yabo. La ekamamkhulu wami ngiye ngizwe ukuzovakasha la. Uyena muntu engathi wayengikholwa yedwa ukuthi hhayi le nto angiyenzanga ngempela ngoba ngikhule ngihlala naye. Okay. Yabo, kahle kahle nje umndeni wami ngiqelelene nawo. Ngoba mina njengoba ngila emalikazi bona bale eduze kwaseyamasdela entshanga. Hawu. Mina njengoba ngila kahle kahle ngathutha ngathi ngiyoy'zamela eyami impilo. Kanti-ke impilo yami izofika imoshakala. Bathi bangitshele ukuthi njengoba ngihamba ngijikela ekhaya akukho okuzongilungela. And ngibona kanjalo manje engathi hhayi akuhlangani ndawo. Bona bayazi ukuthi usuphumile. Ngaya khona ngiyobabona. Kwaba ukuthi nje shuthi bayibonela umuntu ofile. Akubanga khona okukhombisa nje ukuthi bayajabula ukuthi hawu mhlawumbe ngiphumile ejele. Nalokho kwabe ngathi mhlawumbe bayayisola. Ngoba phela nangakhona ngasekhaya indlela ekuthiwa babedumisa ngayo ukuthi ngenza into enje angisathembakali. Uma ngime esitolo nje ayikho ingane esuke izozothenga. Ayikho. Ngokuthi abasakuthembi. Hawu. Wena ungamthemba kanjani umuntu owazi ukuthi uyadlwengula? Wadlwengula umuntu ade ethandana naye, umuntu ade ehlezi elele naye embhedeni. Ungalazi iqiniso wena ungamthemba ngowakho umntwana. Ngoba phela umzali ucabangela kakhulu enganeni yakhe. Njengoba-ke nami-ke ngicabanga ukuthi bese bekwenza. Ya kona kwavela ukuthi ngimsulwa kodwa
isenzo ngeke sishintshe ngoba phela igama kumele angcoliseka ekliniki. Kunzima ukuqanda isithunzi, kulula ukushwisa. Njengoba kwenzeka mina indlela kade ngithatheka ngayo, abantu abaningi bebegqaja mhlampe ngokuphila kwami nangendlela engizenza ngayo ngoba khona abanye bebe ngitshela ukuthi babukela kumina. Bayathuka uma bezwa ukuthi ngenza into efana nale. Kahle kahle wena vele before uzoboshwe Ngi-out shop. uphila kanjani? Benkeleza, Okay. yabo, benkeleza. Benginabo 2 years ngiphumile esigidi. Hawu. Kukhona la kade ngithesha khona eKranskop. Okay. La kwakhiwa khona i-Aqua. Hawu. Wangishaya stock counting. Bengibabhala buma 5,000 ngenyanga. Hawu. Ngoba ngenzelani ukuthi ngikwazi ukuphila kahle nale chief. Ukuze ubone indlela kade ngiyithemba ngayo, bengiyishiya yodwa eThekwini ngihambe mina ngiye eKranskop ngiyosebenza. Ngiyobuya sengiphethe ibukubuku, ngikhohlwe nakuthi nginomndeni. Hawu. Iy'ntwana ey'ningi ngasekhaya uma ngibuyile, ya bengiba nazo ngisho ama-after classes. So nje ngibhorile ney'ntwana, ngiy'fakela isigidi. Manje lokho akusekho lula ukuthi kwenzeke. Ngizokwenza kanjani ngoba phela abazali abasangithembi. Okay, mfethu sicela ungibuyelele kule ndaba yalapha ngaphakathi. Nje uthi ukungithela nje fahla ukuze uzongishiya sonke si-understand ukuthi isimo sangaphakathi. Mfethu yabo ngifika laphayana-ke. Ukuthi kubizwana kabuhlungu. Yonke into yalapha inzima, ayikho into elula. Ngoba ngisho kunzima. Futhi amanzi aphuma endaweni ethi. Hawu. Nxa ukuthi mhlawumbe ishawa. Kwenzelwe nje ukuthi vele ugeze. Ngoba ugciniwe ilanga ulibona nje. Ungibona uma ngingakhipha le mask ngambona umlungu. Ngobani? Ngoba bengiboshiwe. Ngangingekho nje. Noma bengikhanya kodwa hhayi ngale ndlela. Okukhombisa ukuthi laphaya. Kubi. Benginakho vele ngilale ngimile. Oh, njengosinawana. Basho njalo vele bangibiza ngosinawana ngimpathe. Yabo. Kanti abazi ukuthi hhayi ikhasi lami nami ngisiteleka. Ukuthi phela umuntu ohambeni unamandla ngakubo ngoba umazi uphetheni unoba. And futhi le nto abeyenza lapha akekho oyenze yedwa. Othi nje mina hhayi ngiyimele ngedwa. Akekho. Baba amaqoqo, baba baningi. Bayakwazana bodwa. Kodwa ukuzwana kwabo into ongeke ukwazi ukuyihlukanisa wena. Ngoba manje ungathi uyambonisa ngento ethile abone ngathi wena omlahlekisayo umfake ehlathini. Kube ukuthi le nto eyikhulumayo kusezovendula kube yihlaya, kube inkinga yokuthi uzothwela ijoka lokuthi uyikhulumele lento eyikhulumayo nayo. Ngawukuthi mhlawumbe uyolala utishiwe noma uyolala esibhedlela sakhona lesakhona lapha. Hawu. Hayi mina usuku lokuqala ngifikile. Ngasho ukuthi hhayi. Ngathi ngizoyibulala mina. Ngifika. Kuphi? Khona ejele. Oh. Ngoba manje ngathi ngifika khona umjitho wayeqashula. Sifikile sasisina 3 days sifikile. Lo mjitho lo ngathi wayeyigili. Ngikhumbula kahle. Okay. Yabo. Ngala majitho la ngathi ayajabula ngathi uyigili. And naye into emthusayo ukuthi usebona indlela amajitho amfuna ngayo. Yabo. Because bayambona ukuthi uyigili. Mayena ekwangathi uyajabula ukuthi hhayi. Naba ababhemi, into kade ngangiyifuna. Siyayilandela, siyamlandela lento siyamhlula. Yabo. Sebeyamdlwengula ngenkani.
Kanti kuthiwa lento eqala ukuvuma wayevuma. Kwakuba kunje umuntu uyayivumela akaphoqwa. Yabo ngobani shuthi lento kwangathi uyayithanda ingobani abaziyo basho ukuthi meyeqhaza naye uthi lento wayeqala esamncane. Ngani babembuza ukuthi kungani wena ufuna ukushintsha ubulili bakho bobudoda ufuna ukuba owesifazane. Meyeqala into yakhe yawubumuza ukuthi hayi shuthi into ayithanda ngempela ngeke umphoqe. Kodwa kwaba ukuba lento shuthi isiyamhlula. Cabanga-ke mina-ke ngihlale close to 19 months. Kuhluleka umuntu esana 2 days efikile. 2 days efikile. Ngosuku lwesithathu wayilengisa washona. Eyilengisa ngeshidi. Sathi yavuka ekuseni isidumbu sileli phansi. Seshonile. Usho ukuthi wayibulala yena noma mhlawumbe khona wambulala. Yabona lapha brother, iy'ndaba zabantu akumele wena noma uzwa kunyakazisa umbhedo leli kuwona. Beke unyakazisela ukuthi waphansi, iwe phansi uqhubeke uyigoqe lapho unganyakazi, ungavuki. Ungakwazi ukubuza ukuthi iy'ndaba zabantu ungenaphi ey'ndabeni zabantu. Ngeke sisakwazi ukuphila kahle emhlabeni ngoba wena phela ukhona. Ufuna ukupepereza la emini, ucule uthi thina senzani. Kwawe lento le, lo mdisi emva kwaba yibhotisi. Base bey'khethela ukuthi hhayi bafuna. Nakhona vele siboshwe bhekwephuzu lokuthi hhayi sidlwengula umuntu, mina ngidlwengula umuntu. And kula bantu engiboshwe nabo abaningi babeshaya housebreaking. Lo muntu kade ngimusho ngithi wayeqashula. Yena ngathi ubeshaya i-fraud. Yabo, meyechaza. Manje, eyi, kubuhlungu futhi lento. Babey'khethela manje abantu ukuthi hhayi bona bafuna umnyoba bani nini. Ungeyogoloza. Uzogoloza, uzola uzokhathala, baningi. Bazokubamba bakucindezele phansi. Kuwukuthi akukho osuzokwenza. Kumele uvumele isimo. Manje nawe wathinteka. Hhayi kanye, hhayi kabili. Iy'hlambane ey'ningi. Okwaba buhlungu ukuthi manje abanye babo la bantu ngiyababona la kwelami ilokishi. Kube buhlungu ukuthi ungaphindisela okubi ngokubi. Ngoba kwayeseqala ngangivele ngingayena umuntu omubi, ngenziwa abantu. Umuntu ongaziyo angakutshela iqiniso ukuthi hhayi le nto le ekhulumayo into ekhona. Akakhulumi ngento angayazi. Bakhona bezofakaza ngami, bangifakazela ukuthi hhayi cha, ngumuntu olungile sometimes. Kuwukuthi-ke mesiqala-ke livumbulile ingoba liyangena. Hhawu ngeke ulijikise. Naba nomeli bameli, naba namaphoyisa. Into ewufakazi kokuqandula ekhaya. Ukuthi owesimame wafika esho ukuthi hhayi ngidlwengulile. Lenziwe uhlolo watholakala ukuthi hhayi uwena ngampela. Usuyaphuma-ke ejele sekutshela ukuthi umithi. Ufuna uthatha ama-responsibility ngani. Ngizoyithathaphi imali. Njengangibize wena mfethu Ngwane, ngifuna nje lento ukuyixoxa nami. Mhlawumbe ngaze ngithole usizo sami. Ngoba akukho la ngingazamanga khona. Social worker, therapy, konke. Kodwa omunye umama wakwazi ukungenza le simo ngikwazi ukusi-understand. Engamtholela ama-social worker ukuthi hhayi angixoxe nawe, wayenesineke sonke isikhathi. Efike ngisho ezongibheka ngiphathele iy'nto zokuthi ngisho iy'ngubo-ke zokugqoka wayengipha. Yabo. Angazi noma lento into eyibhadini.
ngoba naye lo mholodi ngeke ngasebenza egcekeni lakhe, kwalahleka izinto. Muphi uma-oledi? Le kade ngimusho ukuthi ngingamtholela ngo-social worker kuba ngikwazi ukuxoxa naye ngodaba lami. Kwakuba fana nokuthi nakuyena kuyinto angayimuka noma bengixoxela umuntu iy'nkinga zami kuba naye akangisizanga ngalutho. Wangisiza nje ngokuthi angibhekele otoho, naye agcine esengibeka iy'nsolo zokuthi hhayi shuthi ngiyantshontsha. Themba ukuthi nathi sizama ukuthi sikutholele umuntu mhlawumbe Ngiyacela brother. ongahlaka kuphi usizo. Noma nje kungayi-piece job noma kuthiwa ngiyothi ngiyasebenza ngigadwe yinja, ayikho inkinga. Ukuze phela ngiyokwazi ukuthatha la ma-responsibility ale ngane ngoba ngiboshiwe futhi manje.